Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. I-ANC ithi izolunga amaduze eyasempendle. Umhlaziyi uthi akwethuse uKaRamaphosa nekomiti kanti IEC isilungele ukhetho eMzumbe. Izindaba ze-1 KZN TV uzifundela Siyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ubuholi be-ANC kulesifundazwe sekuveze ukuthi kuzophela leli viki usubiziwe umhlangano wokukhetha umeya kanjalo nosomlomo kamasipala wasempendle. Lokhu kuvele kwisithangamsa bezindaba ebesibanjelwe eThekwini namuhla. Lesi sithangamsa bezindaba size emva komhlangano ubuholi obukade usosukwini la izolo. Kulo mhlangano kuvunyelwane ngokuthi ilungu labo elizoba umeya empendle bazolithatha kumalunga ngekho kwemakhansela akhona kulo masipala. Abaholi ke ikakhulukazi ama-officials e-ANC KwaZulu-Natal ayabiza amakhansela asempende abanomhlangano nawo izolo ekuseni lapho khona sekufinyelela emaphethelweni ngodaba lwasempendle. Silindele ukuthi ke kungakapheli uLwesithathu kusasa kube sekuphume inothisi yokubiza umkhandlu oyispecial esilindele ukuthi noma lo mkhandlu awungase ube ngoLwesihlanu la khona kuzokhethwa khona umeya kanye nosomlomo ukuze umkhandlu wasempendle ubuyele esimeni. I-ANC izoxoxisana namanye amaqembu ngodaba oluthinta umasipala wesifunda Majuba emva kwesinqumo senkantolo esaphuma ngesonto ledlule esaveza ukuthi ukhethwa kwameya kwenza ngonyaka odlule kanye nesekela kwakhe kwakungekho emthethweni. Kwaba nomhlangano mhla zingamashumi 20 kuMeyi ngonyaka odlule lapho khona kwakuyokhethwa umeya kanye nephini kameya. Umhlangano kwelo owabanjelwe ehlathini ngoba kwasuka la kwakufanele kuhlanganwe khona kwayiwe endaweni engaziwa amanye amakhansela kangaba ingxenye. Inkantolo ke ibe isikhipha ke isinqumo mhla zingamashumi 29 January ukuthi lo mhlangano la kwakhethwa khona imeya nephini likameya wawungekho emthethweni. Yayisithi ke lezo zinqumo azikho futhi emthethweni. Yaphinda futhi yathi namakhansela anganikezwanga ithuba loba bekulo mhlangano kwakungekho emthethweni. Yingakho ke inkantolo bisithi ke akuyoqalwa phansi kukhethwe umeya kube neprocess yokukhetha umeya ezolandelwa inqubo esemthethweni. Le nhlangano ithi ngokwayo uhulumeni wobambiswano usasebenza ngendlela ekahle futhi basafisa ukuthi uqhubeke. Sibekeke umbiko ngomsebenzi owenziwayo lapho khona sibe nemhlangano nalabo esibambisene kanye nabo ikakhulukazi umhlangano bekhona phakathi kwethu kanye neNational Freedom Party iNFP. Siye sabika ke kubona ukuthi umhlangano wahamba kanjani. Sase sinikezwe ke igunya ubuholi bokuthi siphinde sihlangane neNFP. Kodwa kucacile esigungwini ekade sibika ukuthi ngokwethu njenge-ANC sibona ngathi ukusebenza kwahulumeni wesifundazwe nokusimama kwawo kuze kube manje kusesimeni esifanele futhi kusesimeni esikahle kodwa okudinga basiqhubeke sisebenze ngokubambisana nabo bonke laba esibambisene kanye nabo. Ngotaba Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV kuchannel 261 ngiseThekwini. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi kuyinto elindelekile ukuthi umongameli wezwe uCyril Ramaphosa avele ngaphambi kwekomiti lesikhashana neliphenya ngezinsolo zenkohlakalo nokuxambukela kosombusazwe emnyangweni wamaphoyisa. UShamase usho lokhu kulandela ukuthi usihlalo wekomiti uSoviet Lekhanyane edalule ukuthi igama likamongameli kanye nojenene bamaphoyisa abakhulu azodluliselwa ke ethimbeni labameli beParlamente ukuze ehlolwe nokuzoholela kwesinqumo sokuthi umongameli ukuzovela ngaphambi kwekomiti noma ke nje aphendule ngokubhala. Umengameli Cyril Ramaphosa angasacela ukuba avele phambi kwekomiti leParlamente le-ad hoc committee eliphenya ngezitsolo zokuxambukela kosopolitiki emaphoyiseni kanye nohlelo lwezobulungiswa. Umengameli kumele kachaze ngokuchitha kwethimba le-PKTT eliphenya ke ngokubulawa kosopolitiki. Uhlalwa leli komiti ukuveza ukuthi igama likamongameli kanye nojenene abaphezulu bamaphoyisa amagama abo ke azodluliselwa kubameli beParlamente ukuze ke acubungulwe. Lokhu ngaholela ekutheni kumengameli acelwe ukuba avele phambi kwalo leli komiti. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase
uthi kumqoka ukuthi ke lamakomiti abe khona ukuze ke aqonqe bonke ubufakazi ngezitsolo ezithile esisuke ke ziveziwe ngakho nomongameli kulindele ukuthi ke aphendule kulokho ukuze kuzoba nezincomo kanye nezinyathelo ezithathwayo kubantu abathile basuke kumele bebekwe amacala. Asikhumbule phela ukuthi ama-commission labekwa uyena umongameli. Ama-commission awagwebi umuntu, ama-commission awabophi umuntu. Sasiqala ngekazondo kuphela le yabopha uZuma. Kodwa ama-commission awabophi umuntu, ama-commission abekwa umongameli aqoqa ubufakazi ayenza izethulo bese ebeka incomo kumongameli ukuze kuthathwe inyathelo kubantu abathile abafanele babekwa amacala noma afanele kwenzekeni. Kodwa kulokho ngoba manje indaba ebucayi le ekhuluma ngokuphepha ekhungweni zobulungiswa ngokuphepha kwabantu baseNingizimu Afrika ekhungweni zezinkantolo ekhungweni zezomthetho nanokuthi akukho ukugxambukela kosopolitiki ayikho inkohlakala ekhona kuzo zonke lezi ikhungo nebala ke selokhu kwakhuluma ubaba uNhlanhla Mkhwanazi Lieutenant General Mkhwanazi lokho abeka esithameni emsebenzini ngomhla ka6 July ngonyaka ophelile. Kuyacaca vele ukuthi kukhona okuningi okuvumbukayo kuningi futhi nokuvelayo. uShamasa uqhuba uthi njengoba ke nogama likamongameli livelile kwi-ad hoc committee ngakho ke kumele achaze ukuthi kungani avumela ukuba ke kuhlakazwe uphiko lwe-PKTT. Lavela igama lakhe ukuthi wathintwa ngale ndaba ye-PKTT. So naye fana zochaza kulakho uhlangothi ukuthi wathintwa ngempela na. Athintwa ke wasewenze njani. Kukhona ini ameluleka ngakho uNgqongqoshe uMchunu ukuthi yebo Mchunu lihlakaze leli thimba noma akazange akusho lokho. Nokunyeke futhi ukuthi phela sikhumbule ukuthi phela umongameli ohola uhulumeni ovikela umphakathi waseNingizimu Afrika. So manje uma ngabe kunenkohlakalo kungekho ukuphepha einhlakeni zezomthetho einhlakeni zezokuphepha einhlakeni zokuvikela kuzo zonke lezi ikhungo yini efanele yenziwe ngalohulumeni wethu ayikho ubungozi bokuthi abantu ngahle balahle ithemba baze bangayisho nosokhethweni kodwa lokho akuhambi ngokhetho kuya ngokuthi azobeka naye uvo lwakhe futhi siyakuncoma futhi sikushayela ihlombe ukuthi umongameli aye lapha yana ahloniphe isikhungo vele asibeke yena. Estabeni za1 KZN TV nginguSamkeliswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Umphathi wekomishani yengameli ukhetho kuleli IEC ngaphansi kwesifunda ugu Uzolile kaSiphiwo uthi sebelilungele ukhetho lochibiyelo lizobanjwa kuWard 13 ngaphansi kaMasipala uMzumbe. Lolu ukhetho ke lochibiyelo luza ngemuva kokwesula kobe yikhansela le-IFP lewadi uSiyabonga Dongcabe nosejoyine MK Party. Ukwesula kwekhansela leqembu le-IFP kuWard 13 ngaphansi kwaMasipala uMzumbe uSiyabonga Dongcabe owesula maqede wajoyina iqembu le-MK Party sekholele ekutheni kubanjwe ukhetho lokuchibiyela. Kulolu khetho mahlana amaqembu azobedlana imlala. Umphathi wekomishani yengameli ukhetho kuleli IEC kwisifunda ugu uthi bakulungele ukubamba ukhetho lokuchibiyela. I-by-election noma ukhetho lokuchibiyela eMzumbe lwenzeka ngokuthi ukhansela we-IFP ukhansela Dongcabe wathi waresigna as a councillor laseMzumbe. So kwaphoqeka ukuthi municipal manager waseMzumbe declare i-vacancy. So ingakho ke sinezi by-election esinazo ezobanjwa ngomhla ka-11 kaFebruary 2026. Uthi mahlana amaqembu azobengenele lolu khetho lokuchibiyela. Amaqembu esinawo azobe contesta is by-election awu5. Lamaqembu i-ANC, i-NFP, i-IFP, i-MKP, ne-Truth and Solidarity. So ngicabanga ukuthi ke liqembu ke abantu abaningi la ogwini abazolithola mabe bheka kuyovota ke kwezi by-election. So we've got 5 parties that have complied with all the requirements to contest the by-election. As an IEC, we can safely say we are ready. Uthi azibanga khona izingqinamba ukulungiselela lo khetho. We voters roll, there was no objection that was lodged with the IEC. So njengoba siyokhethe nje. Okwesibili ke i-special votes applications for labantu abadala zivulwe ngomhla ka-26 kaJanuary 2026 savalwa ngomhla ka-30.
So overall total ama special votes, particularly ama home visit, it's 265. So lapho ke sithi ke abantu about 20 applications are approved. They qualify to a team, one team. So sizoba nama teams are 13 from that 265. So for which special votes, as you know, what is conductors on ngomhla 10 February from 8 to 5. Then the by-election bese iba ngomhla 11 from 7 to 2100 to 9 o'clock. Ubese veza ukuthi amaqembu azibophezele kubeni nokhetho olukhululekile. Lapha amaqembu azobe ezibophezela to a free and fair by-election ukuthi they will abide by electoral code of conduct. Angithi bana lento ukuthi abanye baqebule ama posters amanye amaqembu, so nokuzibophezela nje including nabalandeli babo nama supporters to a peaceful by-election. So yingako ke ndithi ke mina si ready as IEC because we've gone up to that point. I-training ye-staff sethu will be conducted tomorrow also lapho eNdimakoti. Lolu khetho lokuchibiyela luzobanjwa mhla zi-11 kwephezulu. Lombiko benwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sivele sikubingelele siphinde sikwamukeleke mekuthi usanda kubukela izindaba zethu unazi izihloko esifolo sangazona namhlanje. I-ANC ithi izolunga amaduze eyasembendle. Umhlaziyi uthi akwethuse uKaRamaphosa nekomiti kanti IEC isilungele ukhetho eMzumbe. Imfundo yisona sikhali intshe yonqoba ngaso ububha nenhlupheko emakhaya ebuya kuwo nasemphakathini ewakhela imbala. Lawo ke ngamazwi emeya kamasipala waseDokotela Nkosazana Dlamini Zuma emcimbini oqhonyeliswa kwezikole ezenze kahle kwimphumela kamatikuletsheni yanyakenye ebhulwa maphakathi nelikaMthaniya. Othisha kanye nabafundi besikole zasebhulwa baqonyulise ngokwenza kahle kwezivinyo zikamatikuletsheni. Nguthisha omkhulu lapha eNgonyama High School ophinde futhi afundise abafundi izifundo eziwu2 okuyi business studies kanye neeconomics. So kuzona zombili ke lezi zifundo ngikwazela ukuthi ngeachieve 100%. Okungilekelele kakhulu ke ukuchitha isikhathi esiningi nje nabafundi ukuba revisisa ukuhleze ngenza sure ukuthi ngaso sonke isikhathi nginabo nakuba kona kubuye kusindeke ngoba ngapha bekudinga ukuthi ngifundise lama subjects awu2 at the same time kunama meeting futhi ngapha engiphinde ngwa-attend. Kodwa ke nje ukuchitha isikhathi nabo ngifocusa futhi na kwi-exam guideline ngingasho ukuthi kungilekelele kakhulu ukubagcina benami ngayikhathi zonke kusukela mhlawumbe ngo6:30 up to u5 ntambama. Sometimes besibuye ke uthola ukuthi siba nama evening classes kanye nama chem classes. Mina bengifunda kwa science ngithola distinction aba u5. Lokho ngisizakale ngokuthi njalo nje mangabe ku-attendwa esikoleni bengi-attenda nje awekho ama classes abengwamisa yabo. Ya othisha bengibalalela ngibahlonipha ke futhi. Ikona okusiza inhlonipho balekile. Yebo. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthi bekungelula. Ngesikhathi besikade sisebenza nepholela bekungemnandi. Bayazi ke ozakwethu othisha omkhulu othisha bekusunduzwa ngoba besisithi Pholela CMC, go back to your glory. Now we are happy today to celebrate Ipholela CMC as #1 CMC in the district. Asishayele ihlombe. Masipala iDokotela Nkosazana Dlamini Zuma isinhloso yalo hlelo ukukhuthaza abafundi abeza ngemuva. Iyona inhloso enkulu ke enkulu namhlanje ukuthi sizo award abafundi ngokuhlukahlukana kwabo kusukela ezikoleni ezihlukahlukene. Ngisho ukubona ke into eyayenzekela mangabe ku-award njengoba kuyakhethwa kuyakube khona i-top 10 yabafundi abenze kahle. Ngizobabona njengedala ama-grade level. Izindabeni ze1 KZN TV ngu-Ayanda Dube seBhulu.
Umasipala wesifunda amajuba uqhakambise ukuzinikela kwabafundi, othisha nabazali kanjalo nokubambisana kwamaphoyisa ukuze izikole eziningi ziphumelele. Lokhu ke kuvele ngesikhathi kuqhubeka umcimbi uklomelisa abafundi abenze kahle kwimphumela kamatokweletsheni yangonyaka u2025 nokuyilapho kunikezelwe ngemfundaze kubafundi abafisa ukuqhubeka nezifundo ezikhungweni zemfundo ephakeme. Imeya kamasipala amajuba uThembelihle Mthembu uthi abafundi baphumelele kunezingqinamba eziningi okubalela kuzo ubugebengu kanye nokuyekwa kwesikole. Zikhona ke inhlelo esiyayisilekelele ngazo njengamasipala ngoba ezinye izinto idinga ukuthi silekelele ukuze kube khona umehluko ezikolweni njengama sports. Uzokhumbula msazi ukuthi kwakhona uMEC wakwa DSEC sanikeza bonke othisha omkhulu bezikole cishe ezu54 sporting equipment senzela kona ukuthi izingane zikwazi ukudlala. Okwesibili kwe-gangsterism ukubambisana kwamaphoyisa, umnyango wezemfundo kanye nomasipala namakhansela ngoba uzokhumbula ukuthi sasiyela thina siphelezela izingane futhi siyogada izikole ukuze izingane engaphazamiseki mayibhala. Uqhubeka ngokuthi le mcimbi ewokuba igqugquzele nalabo abaseza ngemumva ukuba benze kahle. Nayo lama excellence award inhloso yawo ukuthi sigqugquzele izingane ezisesemabangeni nangemuva ukuthi nazo ziyafisa ngelinye ilanga yo-recognize umasipala, ziyafisa ngelinye ilanga yokomeliswa umasipala, ziyafisa ngelinye ilanga ukuba sebalazweni nazo bonakala ukuthi zenze kangcono ezikolweni. Kanti inkosi uMzamo Buthelezi obeyisikhulumi kulomcimbi uveza ukuba unesiqiniseko sokuba lokhu kubeka amajuba ebalazweni. Indeed, today the mood has changed, colleagues. The situation is very different. For us all, this is a day of joy and celebration. Today I stand here before you all with pride, full of enthusiasm and optimism. Even history itself teaches us that it's in such moments that excellence must be affirmed and not postponed. Standing here, Honorable Mayor, I'm very convinced that our country is on the right course. Kanti abafundi bathi bengelula ukufunda ngaphansi kwezingqinamba abahlangabezane nazo ngaphandle kwesikole. Bangisiza kakhulu kwakothisha bami i-support system by provide ngisho nobumgozi kade bukhona manginenkinga ngihlezi ngikhuluma nabo kuqala makukhona ngishodelwa ngakho yibo bangisiza bo support system yami mangizobhala uthisha bahlezi bengichecka yabo by provide leyo support nje konke okudingakalayo. Besinawo vele ama-challenges kakhulu ngendaba zezigebengu because even nasebusuku uma kumele so-cross night besingahambi sodwa, so we would have groups mhlampe kube nabafana esizokwazi ukuthi sihambe nabo, also nothisha bebezama ukusupport uthisha omkhulu asiprovide i-transport ezosithatha isibeke emagate nasemakhaya since abantu bebambana inkunzi because there have been incidents la khona iy'ngane ey'phuca ama-laptop namafoni nani, so esikoleni bazamile kakhulu ukusupporta ukuthi besiprovide i-transport ezosisusa esikoleni yosibeka emakhaya njalo ebusuku masiqeda amaklasi and also nokuhamba as ama-group. Khona manjalo bagcizelele ngokuba banawo amaphupho okufeza izifundo zabo. So kwi-district ngibe number 4, so I got position 4. Manje ngiya e-vet ngiyokwenza i-medicine. So for ama-marks I just prayed and also bengifunda nje kakhulu cross nighter. Yeah. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngise-Newcastle. Imeya kamasipala uMzobantu Siboniso Zungu uthi phakathi kwezinto abazilindele kwinkulumo kamongameli wezwe isona isabelo mali esizonikezwa omasipala. UZungu uthi njengamanje imali enikezwa omasipala ayanele ukuhambisa izidingo nqangi emphakathini. Usho lokho ke ngesikhathi ihhovisi lezokuxhumana zikahulumeni iGCIS ngaphansi kwesifunda uku belinohlelo lokukhuthaza umphakathi ukuba ulalele inkulumo kamongameli wezwe ezokwethulwa kemhla ziyi-12 kuNhlolanja. Imeya kamasipala umuzi wabantu ithi khuthaza umphakathi ukuthi uyilalele inkulumo kamongameli wezwe okulindeleke ibe ngomhla ziyi-12 kuNhlolanja. Imeya ithi abenelisekile ngesabelo mali esabelo umasipala kuleli nokwenza bangakwazi ukuhambisa kahle izidingo nqangi emphakathini ngendlela bona abafisa ngayo. Uthi banethemba lokuthi umongameli uzolithinta nalolu daba. Okunye okulindeleke kakhulu siyazi ukuthi ke kunazikhona ke ikhali kakhulukazi kubona umasipala ngokuhambisa ke izidingo emphakathini. Siyazi futhi ukuthi nayo ke umasipala noma imikhandla khona ke isikhalo abakhala ngaso kakhulukazi ke ngefunding model kuyona ke uhulumeni omkhulu.
ngonyaka ophelile besikade review hard paper faka phakathi indlela umasipala kabanikezwa ngayo imali. Mhlawumbe ezinye zezinto umangameli angasayithinta lezi ngenxa ukuthi sikhona isikhalo zokuthi ngisho nendlela imali imkhandle yabelwa ngayo yayiphazamisa kakhulukazi intuthuko kufanele emphakathini. Uthi njengoba kulonyaka kulindeleke ukuthi kube nokhetho lohulumeni basekhaya, ezinye zezinto abalindele ukuthi umongameli akhulume ngazo. But okunye kubaluleke kakhulu ke siyazi futhi unyaka sekuwona ku2026 la siyakhona ke kuhulumeni bendawo local government elections. Ezinye zezinto futhi umengameli ke okulindeleke ukuthi ayithinte. Ngiyazi ukuthi masikhuluma ke local government sikhuluma ngohulumeni osondele kakhulukazi ebantwini. So kubalulekile ukuthi imphakathi imamele nemibukele ke bona wonke ama-media platform. Iqhuba uthi nokuphathwa ngendlela kwezimali bakulindele ukuthi kuthintwe. Siyazi futhi ukuthi esikhathini esikusona besikade ke sireceive kakhulukazi imibiko yomcwaningo emabhuku AG. Ezinye zezinto futhi umangameli ke angase ke adlule kuzona. Ezinye zezinto simphakathi uzofanele sikwazi ukuthi siyibheke ukuthi yona ke lemikhandlo esiholayo ngabe yakwazi yini ukuthi igcineke noma iphathe kahle imali zethu. Siyazi sikhona ke kakhulukazi isikhalo nakuyena AG ngendlela kakhulukazi ama-audits emkhandlo amengayo. Owezokuxhumana kwa-GCIS kwisifunda uku uthi kubalulekile ukulalela inkulumo kamongameli ngoba uzokhuluma ngezinto ezibathintayo. Kubalulekile ukuthi abantu bayilalele inkulumo kamongameli ngoba izinto ezizobathinta ezinye ezifana nenhlelo zakasasa izinto zaka health bazi ukuthi uhulumeni yini anayo iplan kulonyaka mali since ifinancial year iqala ngoApril. Uhulumeni uya enze iplan ukuthi this is a program of action. Home affairs sizokwenzani kuminyango yahlukene sizokwenzani. So kubalekile abantu ukuthi bayibuke bazobona ukuthi uhulumeni ubaletheleni. Ilunga lomphakathi lithe bakujahe kakhulu kwinkulumo ukuthinta udaba lwama-ECD centers. Sikuyakhanya into esijahe kakhulu kuyibona umongameli mayikhuluma ukuthi sazi ukuthi uthini mayelana ne-ECD center ukukhulisa abantwana ngoba thina siyakholela ukuthi wonke umntwana kuzo zonke indawo whether usemakhaya or uselokishini bonke labo bantwana labo ba deserve equal opportunities njengabo bonke abantwana. So sifuna ukwazi ukuthi ngempela uthini ngendaba ye-ECD center and what is the support that is available for zonke abantwana ukuze bonke bebe nesasa elilinganayo. Lombiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngiseharding. Ake siphinde futhi sihlabene nale linye ikhefu sihlangabeze nengozi ezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuye. Ake siphinde futhi sikubingelele sikwamukele musanda ke kubukela izindaba zethu yamkela ke nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. I-ANC ithi izolunga amaduze eyasembendle. Umhlaziyi uthi akwethuse uKaramaphosa nekomiti kanti IEC isilungele ukhetho eMzumbe. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli R15.70 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u21.73 maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u18.82 maliqhathaniswa neeuro laseYurophu. Igolide ke lona lingu $5,555 72 i-ounce kuthi welo ngahluziwe ube u$68.70 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Injabulo bebhalwe ebusweni kubafana ababili basengwelezane abadlali ibhola kulandela ukutonyulwa kwabo beyogijima eqenjini elincane leTX Galaxy. Ubandile Sibiya kanjalo noKhulasande Xulu bathembisa ukusebenza ngokuzikhandla njengoba ke sekusele kancane kuba befezekise iphupho labo lokuzibona begijima kuPremier Soccer League phecelezi PSL kabafuphi ngelinye ilanga. Emva kokuba labafanyana ababili basebancane basengolezane ongubandile Sibiya noKhulasande Xulu bachaza ithimba labaqeqeshi beTS Galaxy ngenyanga kaMasingana lokho kwaba ukuvuleka kweminyango yabo njoba sebelibhekise esifundazweni iGauteng ukuyodlala eqenjini elincane leTS Galaxy. Labadlali bathi lokho kuyisiqalo sokufezeka kwephupho labo leminyaka. Awusuku namhlanje kusho okukhulu kimi ngoba amathuba nje awavamisile ukutholakala kulezi indawo zangapha. Sibonga yona kakhulu iNtozo Main Tournament
ukusigqugquzela nokusitravelisa sibone indawo siphume. Ngifisa kakhulu ukuthi nabanye endlala nabo bethole leli thuba kungagcini kuyithi kuphela ukuze ibhola langayingolezana libe impumelelo. Ngifuna ukuyibona sengumdlali odlala professional odlala ku-first team. Usuku lanamhlanje usuku olukhulu olujabulisayo kunama mixed emotions la ngoba akukho mnandi vele obvious ukusuka eduze kwabazali bakho abantu baziyo bajwayele lena uyozana nabantu abasuka endaweni ehlukene abenza ama ceremony ahlukene vela ukumnandi kodwa hayi ngijabulile kakhulu ngijabulile. Hayi bekuyiphupho lami vele ukuthi gcine nami ngibonakalile emathimini amakhulu njengoba sekwenzekile. Hayi kakhulu uyiphatha kahle ukusuka into nezibhedayo ibhola vele ligcina ukuthi ungabingazi isikhathi sokwenza izinto ezibhedayo ngisho ngabe kuthiwa ubuthanda kodwa sike vele isidingo sokuthanda. Nabo ngicela ukuthi basebenze nama ngenzanga ngomagic ukuthi ngibe la ukusebenza ukukhuleka ukuhlonipha hayi lezi zinto ezibalekile ukusebenza kanzima ukukhuleka nokuhlonipha. uNtokozo Myeni okuyena ohlonzela abafana ngaphansi kohlelo lwakhe lwentokozo Myeni Development Project uzwakalisa ukujabula njengoba labafana bakwazi ukuzibonakalisa ngenkathi benikwe ithuba kwinhlolo khono eGoli. Lolu suku oluspecial kakhulu kuthina njengentokozo Myeni Soccer Project ngoba sinabafana ababili abasuka ngaphansi kwale project intokozo Myeni eqale ngonyaka ka2021 eyazwa ukuthi intokozo Myeni Under 15 Soccer Tournament. So labafana ababili uBandile Sibiya uKhulasande Xulu siyabavalelisa kahle namhlanje ngoba osukwini namhlanje ntambama nje sebeyahamba balibhekise eJohannesburg ukuya kwiTS Galaxy Under 19. Batholakale kanjani labafana? Batholakale ngokuthi bebenza ama-trials ngomhla ka-10 January 2026 khona endaweni yaseJohannesburg. So ithema kwenziwa inhlolo khono mayiqedwa baba nenhlahla yokuthi cha ama-coaches eqembu iTS Galaxy abathanda kakhulu abafana bathi basebenze kahle kakhulu bacela ukuthi bebe ingcenye yayo iqembu leTS Galaxy. Ikhansela lendawo lizokese ukubongela labafana basengolezane kwazise ibhola lisiza kakhulu ekutheni intsha ingazibandakanyi nezinto ezingalungile. Siphinde futhi sibonga kakhulu kubafana laba sibahambisayo abawu2 asebeyodlelela iTS Galaxy but kakhulu sibonga kakhulu uNtokozo Myeni okuyena okwazile ukuvundula labafana netalente ngoba sikhala kakhulu ke ngento yama drugs. So esports sona sibaluleke kakhulu esingadlala indima enkulu ekutheni silwe nezihlava lesama drugs. So abafana ngobehamba nje sizoba encourage behambe o represent uMhlathuze uKingcetshwayo iKZN as a whole. Labadlali uma beqhubeka nokusebenza ngokusikhandla basemathubeni ukuthi ngelinye ilanga babonakale begijima esigabeni seBetway Premiership. Ezidabeni 1 KZN TV bekuThabani Maphumulo eNgwelezane. Ake sikubhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ke ondlela zimhlophe ngeziguqisa ke nokho bese kuphathele zona namhlanje hlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezive